Aba-Black Life ukuthi sengike banenkinga ekamereni and ukuba nenkinga wami ekamereni kwazothathela isinyathelo sokuthi ngihambe ngiye odokotela. Sengiya odokotela bafike bangi-check igazi. Ukuthola igazi kutholakala ukuthi khona into esengangayidli. Okuthini ukuthi induku ayivumi endlini nomama ekamereni. And-ke lokho-ke mina ngithathela isinyathelo sokuthi phela uwena umuntu engangamtshela ngenkinga yami ukuthi induku ayivuki. Wena wasungizamela ukusambizanyana ukuthi ngikwazi ukukhuphula igame ekamereni. Nilabakashana kamenza apho zomlaza ngameva nenabendlondle nophaphe ekhanda siphinde sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Kanisa kwethu le iBlack Life TV igama ke lo hlelo libizwa ukuthi iso ngeso. Igama lami King Sichaka Makaluqa. Khona ke Ndlovukazi. I am Langeni Makasela ngihamba no King Sichaka, my king. Bafethu kulolu hlelo ke niyazi iso ngeso sidila nezinkinga zabantu nakhona. Kuye kube lula kakhulu kume khona inhloko ngoba ngiyazi usimese kushuba inhloko ikithi hayi ayenze ngendlela eright yabo izinto bese ziyaqonda. Ngani wami mfethu hamba kanjani sawona bhuti wami? Ngisaphila. Cela bandle bingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba wakaba bese uhlala phezulu kodaba fisa size ngani. Usanele sibonga ukuthi bayela ekhaya ngoba nakho nginenkinga nomngani wami. Sure. Kahle inkinga yami iqala ekutheleni ukuthi ngibone uma ngisekamereni noNtondane ukuthi hayi induku ayivuki kahle. So ngase ngibona le ndaba ukuthi hayi qala ibe inkinga ngase ngihamba ngiyobika emndenini. Umndeni wasugcina ngitholela usizo lasesibhedlela ukuthi kumele kuthatha amagazi kahle. Manje le nto kahle into enjengesangayikhonzoni. Bese ngithatha ukubheka mina khona umngane wami obengizwana naye. Awusokuyena umuntu ebengimtshela ukuthi kahle lenkinga kanje ekamereni. Awusekuba uyena umuntu ongithola imbiza. Kodwa emva kwesikhathi ngithe sekuhamba ngibona ukuthi hayi lento le mengiyithola mina ngizabalazela ngamandla ami. Ngiyakwazi ukushaya lapho 1 2 bese iveliwe. Kodwa mengike ngasebenzisa njengeno mngane wami akonke kuvele kuphela. Kwenza next. Awenze lutho. So awuthi yamona ubunikeza umngane wakhe imbiza ukuthi upost. So akwazi uyehluphe nje uqalaza ukuthi uyithatha. Bengakazi ngiqalazi because manje kahle umngane wami ngimthemba kahle ngale mshado. Sure. So ngase ngibona ukuthi hayi athi ngeke ngiyithole nami ngibe ekhaya yabo indaba ngiyithole ngokwasekhaya ukuthi hayi kahle bangibonele kodokotela. Ngase ngibona ukuthi hayi odokotela ibona abakwaziyo ukungisiza bangitshela ukuthi hayi khona inkinga ekhona yabo abangithatha amagazi. So abachaza ukuthi lento izokulasta isikhathi esingakanani ngoba into esuke izoclean i-system so kuyinto edinga ukuthi bekezele impela nje abasho. Bona bengabasho kodwa ngibona ukuthi mina kuhambeni isikhathi ezimo lento umngane wami lebenginika lembiza damo lento lebeyenzeka Ishu adabomle damo isikhathi ngoba mina ngizabalazela ngoba ngisabalaza yaqhashalazela kwa la ngizama ukubamba khona. Even though kungakunelisi ukuba week nomama lo enibambisene naye asho ukuthi akaneliseki. Mlangeni yo manje nisazwana nomama bhuti asazwana ukuthi usabekezele noma khona la okay asike singayi lapho umngane wakhe senzana isikhathi esinganani no phela ngiyabuza ngizofuna ukuthi ngithi ngivele ngawuyeka lapho uzwa isikhathi eside kakhulu umngane wami. So awukazi umtshela ukuthi mfethu yazi the most sisebenzisa le what you call izinto ziba worse. Phela bekunzima ukufika ngimtshele umngane wami lenkinga esenkulu yabo. Noma enolova nancane ukukhiphelana lawo mafayili. Yona inkinga esuke khona kakhulu leyo. Uzoyitshela abantu. unqana kanjani khiphela ifile amkhiphela ukuthi stickers vuki. Sunqana ukumtshela ukuthi Sekuwesi. yakhe yeza kube worse. Yabona-ke lo inkinga ngoba manje dabu ngisebenzisa into yakhe ngabona Kuba worse. Hayi mina ngicela singasimoshi isikhathi sicha mfethu asimlande lo mjidi. Asimlande mfethu simlande fresh sizwe ngenzeka futhi nalokho akusolayo mhlawumbe uyayisolela nje. And also ukhumbula ukuthi naye imbizo usuke engazenzelanga ngangithi akawenza amakhathakhatha. Mhlawumbe khona la wathatha khona. Mhlawumbe bahambisa impilo wrong. Abaze yini bezwe ngeBlack Life la pharmacy. Ngadlala sambeni.
Right, asabe simlalo sizwe ukuthi uthini. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Siqophe sesithi isongeso. Myself Langeni Magasela. Kulolu hlelo angihambi ngedwa, ngihlezi ngihamba no. Ngicela ngakaloqa ingane zakwethu sikhona nje la emsakazweni wakho noma babona kude wakho ke odumile obizwa ukuthi iBlack Life TV. Esigcina ke la besikhuluma nobafo la ekhuluma ngodaba lakhe emlangeni esitshela ukuthi kwenzakalani nani. Asesibona ukuthi no asimbize lo okhuluma simlande fresh ukuthi zikhipha import sawa. Yebo sawa. Okay. Ngiyaphila. Njaya. Ubani ka? Hayi igama lami nguWandile Sibongo Ngwakadlala. Abe. Wandile. Esibo Wandile. Ah. Wandile inkosi phela. Hayi boss. Ama boys ngadlala. Mfethu la njengoba sibona sila mhlawumbe umlangeni sithathele mfethu umchaza esingane. Okay bra wami into esenza ukuthi sikubize la sifuna ukunikeza ithuba lokuthi uze ubra wakho ukuthi khona eyisalayo la kahle kahle ekuthenini insizane ngeinto ezithize kodwa uyacabanga ukuthi kuzoba fair ukuthi avela kunikeze yona lento nawe bese uyayidefenda uma ukuthi khona la fanele udefende khona uma ukuthi khona lokwaziyo mhlawumbe uvela uphumela obala uthi ayivele mina ngayenza into kanje kodwa ngifuna ukuthi leso story sizwe ngami yabo ngoba khona ngizokukhohlwa abasenzeka ngangimina cela ukunikeza ubra wakho ukuthi uboyena nje ukunikeza la kudlalele phansi achaze sikwenzakalani my brother mtshele lento esixoxela yona Asho Wandile Hayi. Bafethu into engenza ukuthi ngibhayele aba-Black Life ukuthi sengike banenkinga ekamereni and ukuba nenkinga wami ekamereni bazothathela isinyathelo sokuthi ngihambe ngiyodokotela odokotela bafike bangi-check igazi ukuthola igazi tholakala ukuthi khona into esengangayidli okuthini ukuthi induku ayivumi endlini nomama ekamereni and-ke lokho-ke mina ngithathela isinyathelo sokuthi phela wena umuntu engangamtshela ngenkinga yami ukuthi induku ayivumi wena wasungizamele ukusambizanyana ukuthi ngikwazi ukukhuphula igame ekamereni. Hayi ngiyakuzwa bafo ngalokho okushoyo nami bafo. Kodwa mina ngangithi ngizamela ukuthi mina nawe siqhubeke sephambili senze izinto zethu sishaya imali ngoba kade sashaya imali ngoba sazizwana. Angithi ngikuzamela imbiza nami ukuthi ube ugcineni ube right. wayisebenzisa wona bra wami leyo mbiza Hayi mina bengakaze ngisebenzise ngoba vele ngumuntu ojimayo wenza lezo zinto ethandela nebhola. La bengakaze. kodwa wayithemba imbiza ongakazi uyisebenzisa Ya khona ukuyithemba kona ngayithemba kodwa engakaze ngisebenzise. yini ekwenza usuyithembe umuntu oyedayisa oyithembayo noma yakhiwa kini Cha umuntu wayedayisa umuntu engangimthemba ngangibona ukuthi ayingazi ukuthi iyasebenza kuyena. Ngase ngathi athi ngithathe yona ngihambe nginikeza umngane nami. so nje ubule bumnikeza mhlawumbe sekunikeza isikhathi esingakanani bra Sekuyisikashana nje kodwa ngeke ngikwazi ukucabanga ukuthi aseyisikhathi Nganani? bese yenzeka. Mfana mawakhala nje yena uqhamuka supply. Yabo njengoba umuthi nenkinga sithole nje qaqaqa lonke ngomthinto umngane wami uthi awubona ashayisa sekukhonte kanje ushayisa lo sikhuluma. Mana-ke but mhlawumbe sorry Magasela ngifuna ukuthola la ukuthi kule mbiza le yesakwaze uyisebenzisa wena uyasho futhi uthatha from knowledge oyithola kumuntu oyidayisa ukhona-ke oyedwa okufakazela ukuthi ngangayisebenzisa eSpan oyedwa beside umngane wakho lo omaziyo Ukuthi ngayisebenzisa. owayisebenzisa le mbiza le isho ngoba wona uthi akwazi uyisebenzisa. Hayi ukhona umuntu oyedwa. wathi yaspana Ethi uyasipana wakwamtshela. but indaba ungami-advise ukuthi asambe sojima face lento leyidinga ukuthi sijime lento oyenzayo nawe Nami bengenza phela ngoba nami umngane nami bengithi ngiyamsiza. Bengithi ngiyamsiza. Ngalesi simo lesangitshengenini ukuthi ubhekene naso ugcine nami bengithi ngizama ukumsiza kusona. yayazi kodwa intombi yakhe Yebo ngiyayazi intombi yakhe. Okay imuntu onjani nje mayibuka wena Hayi intombazane nje yena intombazane right close kakhulu. Ayikho nje into etheni nje ongayichaza ngayo. yeah Kodwa nje yona ngiyayazi.
So ngicabangela ekuthenini ukuthi mhlawumbe uzumphuthume ngey'mbizo wenzela ukuthi ngoba lo muntu wakho uyaphithiza ngenzeka ukuthi agcine sekuphunyuka. Sekuphunyuka. So umuntu onjani, umuntu owaziyo nje ukuhlala umbuka mhlawumbe umuntu wesifazane uthobekile, umuntu ophithizelayo. Umuntu obekezelayo. Oh, nisathandana ngithi buti? Awubezela ngampela. So mina my brother futhi enye umuzi enginawo mfethu. Unaso isizathu sokuthi lo bhuti ungamphathi kahle noma kube khona izinto ongazenza ezingekho right kuyena njengobra wakho? Hayi cha. Awunazo. Oh, yonke into clean nje. Cha, ukuthi ngingamphathi kahle. Ukuthi I-clean nje akunamagrudge, akho lutho olulengayo. Hayi khona omncane khona. Hlaba sibele emuva ngala kwethu. Lo muntu osifazana uthandana nobhuti njengoba umchaza. Umazi kanjani? Hayi yena umuntu esifazane la ngasho ukuthi mina naye sake sathandana. Ngishilo. Nathandana nomuntu kamngani wakho? Ya yena sake sathandana yena naye sathi ukuzwana kancane sathi ukuthandana isikhashana nje. Nithandana kanjani? Wena umuntu otsha kubhuti noma wena othandana naye eqala? Hayi cha, ubhuti yena wayemnika imali ngoba mina bengingasebenzi. Bengatholi amatoho. Ubhuti uyazi ukuthi kwakuyintombi yakho? Ya ngicase yena ubhuti yena ngicase ukuthi uyazi. Uyazi bra wami ukuthi bekuyintombi kabra wakho leyo? Hayi, bengikwazi lokho. Oh, kodwa basebehlukene. Akuthi mina basebehlukene. Because nawe nezathu ezithize. Mm. Uzokwazi nami ukumthatha. Waphela umuntu oright. So umngani wakho nje uhamba nentombi yakhe nawe uyibuka ngohlolo ukhozi ukuthi Bengingawazi ngamboni uhamba naye. awukazi umbona, kodwa wakwakushayela kodwa ukuthi hayi unomuntu kanje kanje. Umuntu kodwa azangitshela lutho ngaye. So ngiyithanda wena leThekwini mfethu kwangempela. Bengithanda kakhulu leThekwini bengithanda. And futhi into ezeyazi yangiphatha kabuhlungu khona kubona ngezwe ngesigcineni ukuthi kuthiwa sebenengane. Uyazi ukuthi umngani wakho akaphathekile kahle uthi unithandana ne-ex yakhe? Abengingakwazi. Indaba mfethu ngingagibela yabo lento abangani abangikhuluma iqiniso ikho nje mina umuntu vele ngimsense nje energy yakhe ngibona ukuthi ngiyakwazi. Indaba lento yena ongakwazi ukuthi umuntu umuthi umngani wakho mina mfethu nginama expectations high if mina mfethu uthi umngani wami. Menginenkinga ngifuna ukushayela ngithi asokwenza ukuthi yikho ngihlezi ngithuka umuntu athi mengingazi ukuthi hey mfethu like kanjani. Indaba ningakhuluma uthi ayibra wami ngithanda lento yenzayo because lo muntu bengimthanda. And wena ngokumuzwa kwami cha kubhuti ungicorrect yezwa nawe ungicorrect brother wami. I sent to be corrected. Uthi ngoba wayengena imali kusho ukuthi ngenzeka ukuthi ugayi ngoba uyinemali ntombi yawela kena. Into kanjalo. Wayengena ngemali yena ubesebenza bemnikeza imali bemthengela lezo zinto abeyifuna. So wena mumchazela ukuthi one day kuzoba right. Yena ubemupha yena imali. Wona yachaza niyanikeza. Ya mina manje anginalutho mina. Oyiyona into ekade ngishaya ukuthi anginalutho. So sesingasho ukuthi lento yembiza iyahlangana ke manje nalokho. Ya yona sesingasho ukuthi ayiyahlangana. Kwakuvele kuyifrog. Angisho ngixoxa. Sengisho ifraud. Isingisi esiningi phela. Kusho ukuthi nje mfethu wena wawumnikeza into owaziyo ukuthi ayikho right. Ish. Ya khona ngasho ukuthi kanje egcineni khona ngangimnikeza into engazi ukuthi kanje egcineni kahle izomlahlekisa. Wawazi. You knew. Yeah, because yena wangenza into ebuhlungu. Isongeso baba. Hayi isongeso. Sibonile. Inuke nje isahamba phezulu. So now out yami uthemba umjida odla intombi yakhe wena ngemali ngoba nakho engaphathisiwe esidwevini ukuthi nganginikeza imbiza uposte uqhubeke ubamba umzila ayevele sawugebhelwa ngawudela wena uqoqobala ngamandla akhe uthemba kanjani? Njengoba ngishilo ngithi hayi uBraham bangangitshelanga ukuthi unomuntu kanjani futhi nami ngangamazi. Yabo because na facial angazi ngambona njengoba ngisho. Lo sesingambona ngamthanda ngase ukuba mina nje indoda mina ngayibiza ngendoda nami ngoba indoda akazi ukuthandana naye nosisi. But now uthi zonke le mbizo ekunika zona benenhloso vele ukuthi ishaye phansi yonke lento yakho. Uzizwa kanjani? Uzizwa kanjani? Hayi khona ngisho ukuthi hayi dibele ngokwenza uBraham ngamthembela into enje. Enga expectile ukuthi angenza into kanje. uBraham because isuka kude naye sipushe 90 impilo end discussion ngesikhathi futhi sipilile noBraham
Ngathi umngane yini madoda. Ayikho. So mfowethu yini enza ukuthi ungayitsheli lengwenya ukuthi ngwenya wanginoka wangithathela umuntu wamenza uma ngane yakho. Namanje ngisenabuhlungu baleyo nto. Kungcono singabi nobudlelwane bobungane. Kunokuthi egcineni noma ngathiwa yabona manje lo sesilo omlwelayo engamiyeka lo my brother aqhubeke nempilo. But lento kwi-system yakhe izokwenza angaqhubeli nempilo. Uyayibona? Futhi wena usumbulalela future awazi lapho siqede nenzalo nje never no. Nento ekade ingakhulumeka. Nento ekade ingakhulumeka. Ngoba metha akazi yena mungasho ukuthi hayi ibuze lo sisi. It's not like wena ubuzomshada lo sisi kusasa. Nawo uzocabanga usaplana uthi 1 2 3. If umuntu othandana naye kuyena ovumile ukuthi athandana nalo, yini ungasoli yena usole lo shelini? Ikakhulukazi mekade engazi ingcono umazi. Mayazi ke ayibekuzodaya ukunokhini. Jwayela hambi. But now uyayibona lento ukuthi ingozi kanjani. Iyingozi. Kodwa ukuthatha izinto ngenhliziyo ukuthatha izinto ngenhliziyo futhi nokuthi umuntu uma umthanda futhi. Neengake ungakwazi ukwenza ezinye izinto. Yabo obuhlungu mfethu usuyixayekele wena sicaka uvela ukhishwa umuntu onemali. Lapho uvela ubona ukuthi ngoba naku mina ngiqhamukela la kubo lo be right. Leyo nto nayo yenza ienga vele. Uyento iyafana ukuthi uyayiwokhela ngenyawo udlulwa yipholo ingane ngeqoqozela epholweni. Mase uthi lo muntu ke ungamthanda qoqozela ngalakho kuyipholo. Uhamba ngenyawo. Hey ndiyagowa guys sorry ngunihleka. Mfethu ayingaba siqondile ukuhlekisa but mfethu kufanele uxolise le out. Bese usitshela ukuthi yipi imizamo ozoyifaka ukuze lo bhuti asizakale. Bafanele begrand egcineni. Right. Hayi mina umzamo bengizoyizama mina ngizozama ukuthi mhlambe siye kodokotela. Egcineni siye kodokotela. Umsupport ngikhombisa ukuthi ngiseduze kwakhe ngikhombisa nanokuthi ngiyayisola into engaye engiyenzile ngiyena. Ngamafuphi nje into engiyifisa axolisa ukungena emlonyeni. Useyile kudokotela usedinga umuntu ozohamba naye ejeni. Ngoba kunama expenses lapha kunani lapha yonke into lapha. Useyakudinga ukuthi mawuthi uzomsiza ube naye la. Ube naye futhi naye intombi lene enibangayo. Uyadinga wena ukukhuluma naye ukuthi wazi ubuhlungu omnjani. Uyayibona? So that next time soba indoda ekwazi ukumela izinhlungu zayo icontrol. Ngoba kusasa uzoba nomuzi. Masunomuzi angeke isebeza lento yesongeso. Kuzoba neso ngomkhwe wakho. Uyithola ubulala ubaba wenkosikazi wakho. Ngenxa uthi wena mhlawumbe unewintshe ukuthi lo baba wahlangana naye endaweni thizeni yofesa wathi awukho umsebenzi wafaka owezemva kwakho. Yebo loo nto. Uyabuya la ngosixoxela isigaxa esinjengaleso. Kanti masenqande sebangaka nje anikwazi ngempela ukuba ngikwenza ucansi. Bona niba umgodo wodwa. Yabo njengamanje umunye usezithola ephelelwa imizwa ephelelwa izinto. Ngenxa nje yokunalo makasala mina sengikhuluma yakho ngikhathele. Hayi baba mase kukhuluma wena qedile futhi lento veleke nje olova mina yazi lutho ukuthi kwenzakalani la nani. Wena nje ule side lalo sisekhulunywa ngayo. Ngeke. Okay but mina yazi khona enye into engifuna ukubuza bra mangikhumbuza musho kanjalo ukuthi usiswa kwakutshela kodwa ukuthi umngane wakho yazi ukuthi ex yami. Usizaza ngitshela. Hayi ayikho ke leyo nto. Kulungileke ngoba sekunjena bra I'm very sorry sibakuthathela intombi ngenxa ukuthi awukhona ukuthi wenze izinto ngendlela uhlanganise. Kodwa futhi at the same time iphutha lelo walenza walungisa urongorongo kufanele umshayeli bra ukuthi noma awuthi ayikho right lento lethekele kumuntu wami sesana nesikhathi esingaka ngibhekile ukuthi njobe ukwazi ukumprovide vele yawazi amantombazana kanjani nami ngilo intombazana ngiyayithanda imali. Sephahlile. Ngiyaxolisa. Anyways bafethu let's asambeni. Siyabonga. Obhuti bazokwazi ukuthi bathole usizo basizakale baye pharmacy babone ukuthi benza kanjani. Mina nobabluqa cela sambe bafethu please make sure you subscribe. Awuthi